my SABC umnaka ngeke ngichukuza phela uthi unaka broadcast ukhoda wesaskraba like phinde ushare le so awutshela mama wena owantsana lakho igama lami nguLisbeth nami ngomnaka. oh wena unguLisbeth kala so awutshela Lisbeth kahle kahle kwenzakalani la because imbonisa ingcwelela ma kwenzakalani la Silela ugezi basicimela ugezi abogogo babacimela and abogogo ngibo ababhadala ukudlula thina mara bacimela abogogo abogogo bacima ugezi yebo bacimela abogogo no siyabona ukuthi abogogo manje mama wona kahle ufuna yini mina ngifuna ukuthi masicela sikugezi sonke isikhulumi okay konke mkhanyisa so mama so since from ngento iqaleni baqhubile Esicela ukuthi masicala ugeze ulayithe ngoba asisiyalapha nokudla sobeka kukudla efrijini abantwana esikolweni sifuza ngogezi sonke manje sithatha amafoni wethu ngogezi yonke into yamagezi alright so masisa wona uthini Enough is enough. Yes. So that is why Ulanda today. Yes, that is why I'm here today. All right. Yes. My sister, now I'm going to okay, right. Man, you today, Manga like I lendo lendi zela. Mama, wena mama. Igama lami nguLilian ngumphakathi waLayithembisi. Siyasokola ngegesi. Umasipala wethu siphila ngegesi, siphila nabogogo, siphila nabantu abaphila ngemishini. Imishini ilayita ngogesi. So umuntu ophila ngomshini wegesi, inyelo yilokho uyashona. Sifuna igesi. Bacimela even ugogo omdala ama-incidents acinyiwe sithinyelela amaletha sifuna ugesi. Uma ungabuyi ugesi saqhubeka ngotayela siyatote until bacimele ikoloto. Oh, madoda nangu ukuthi mama wena. Sawubona mphakathi kunjani? Ngiyaphila mina ngegama ngivele mina ngithi why bacima electric if maybe umuntu unanesikoloto sa rent abanahanele bomfundo ufuna ukolota 2000 modi ma 2000 ba re ufuna ukolota 4000 ba re ena tšhelete a inke kae why ba yetsa so why ba mthoshara ka electric ba wrong sister wena mama kodwa mama ela keep life ubonakala mama uzobonakala